Lezi indaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Mbukeli njengoba ubonileke ngebika esingene ngalo ukuthi izindaba zanamhlanje ayifani nesikwethulela zona nsuku zonke. Kwazise phela iSABC igubha iminyaka engama-75 yaqala ukusakaza izindaba. Thina ke ijoka esizethwese lona ukuthi singene sigamanxe kule mfanekiso emdala nalapho sifike satomla khona ke izinkakha ezaba ngamavulandlela ukwethulwa kwezindaba ngolikaMthaniya. Hlala phansi uzinze sondeza isicephu okunye ke mbukeli uzokubona ngendlela uzobhema ukholwe. Sinqume ukuhosha ke imshize emdala okwakugadlwa ngayo phela uma ngabe kwethulwa indaba ngezikhathi zakudala. Ngisho intokazi mbukeli eyayithuma ngabe imamatheka ungabe usathi nyaka umabona kude wakho. Intokazi yayithi ke uma ngabe sizethula indaba ngeliptoti izileli ungeqiwa ngisho nalolodwa uhlamvu lolu uqagela ke kuphelile babukeli. Thobile bingelela ababukeli ekhaya. Mehle badala emakhaya kanti ke njengoba nazi ukuthi abake babona laphinde babonane futhi injabulo yodwa njengoba sigubha iminyaka engama-75 selokwaqala ukusakazwa izindaba. Igama lami nguThobile okaMncumbi, siyakwamukela indaba zosuku. Sayihubela sakusha ngaphambi kokuthi iSABC ibungaza iminyaka engama-75 yaqala ukwethulela izwe izindaba. Kule nkundla ke engime kuyo umbukeli sekuke kwahlala kwaba khona oma kade bona sebethungela impela ekwethulweni kwezindaba. Intatheli lezindaba uKelvin wakadludla ithathe isikhathi yahlanganisa ngobuchule nangobunono izingwazi ezinye zazo esezalala kobandayo isuka nalo phansi ithimba lezindaba kuze kube manje bemkholo mbukeli. Leli lona bika le indaba elidala elalithi maselinkeneneza wonke amehla athi njoko mabona kude lapha ke zaziza nomfo kaMtimande uBhekisisa. Sanibonani. Ngaphambi kokuhlabela phambili nezindaba zosuku manginikhumbuze ngalolu daba oluhamba phambili kwezanamhlanje. Usibongile Sokhulu ngomunye wabantu ababamba iqhaza limqoke kwethulweni kwezindaba zesiZulu kanti wazakhela nogazi kwabaningi njengobuzwa nalibika le indaba laseliguqukile. Ekhambeni kwesikhathi kwabe sekuthele kumfo kaHlophe uThumbeza kaMyeni owayenesihosho sezwe iqeqebuli indaba awumuze nje umaxoxa nentatheli. Ibhilidi lezindaba zamaphoyisa kwaZulu elizodla izinkulungwane eziyi-125 zamarandi seliqale ukwakhiwa Ondini. UAgrippa Vezi usinike imininingwane. La ngokudlondlobala ithimba leindaba zesiZulu kwagcina kugadla umfo kaGamedo wayeshaya ngesiZulu esinothile. Uma nje ungasazi kahle isiZulu kwakuphela indaba kuduma upotiyane kuwena. Sinibingelele. Indoda okuthiwa iyathinteka ohlelweni lweMiracle 2000 uSibusiso Hadebe. Uvele kancane enkantolo kaMantshi eJimeston namhlanje kuseni. Ngisho iphalaphala zebethuli beyinhlelo zayichachamba ebusweni uma sekuzongena indaba zesiZulu. Konyalo tinzabatela usuku ngesiZulu. Four, 3, 2, 1 and roll A. Ake uzwe nje mbukeli ukuthi babegabisa kanjani abethuli beindaba uma ngabe abadidiyeli sebeyiphekile sebeyiphaka abafundi beindaba. Sinibingelele sinamukele endabeni zosuku kwi-SABC 1 make siqaleke ngalezo zihloko zethu ezihamba phambili kusihlwa nje. Kufa abantu abayi-12 engozini yomgaqo ngesikhathi ibhasi ebelisuka eMthatha lelibangise eKapa liphaphalaza emgaqweni eAberdeen eduze naseBeaufort West phakathi kwamabili. Sikubingelele sikwamukele indabeni zehora lesikhombisa lezindaba mbukeli zikhona ku-YouTube ngena kuyona uyicinge ngamagama athi SABC izindaba nazi eyinohlonze kusihlwa nje. Njengoba izwe libhekene nesibalo esiphezulu sezigameko zokuphangwa kwezimoto ezithutha imali kulezi ndaba zanamhlanje iSABC ikutshengisa ukuthi kulula kanjani ukuthola iziqhumane kanye namabhomu ayayesetshenziswe uma kwenziwa lobugebengu. Zingake zanamhlanje sinshaya noJobe nesibikezelo sezulu nisale kahle. Uphilisiwe Memela nayo ke wahlala kule siqiki ukhumbula ngekhathi zakudala.
Ukusebenza njengomethuli weindaba zesiZulu kuyinto enkulu kakhulu esho ukuthi ke kumele ukuthi ke uyihloniphe uyenze futhi ngesinono njengoba ke abantu ababuka indaba zesiZulu bevile cishe egidini eyintathu. Abafundi beindaba zesiZulu asebeyibambile manje babalula ubumqoka bokuthanda umsebenzi nendlela yokuyiphatha. Ngikhulumela ngesiZulu sami phela mina nganakile ngithi nje awu bose sangithi nje ukushenqa kancane phela nami ngeke ngibeke isinqa kunini umuntu emile lapha ngaphandle ngathi mengisho njalo kwathiwa wo ubalo oqeda ukukhuluma ubalo oqeda ukukhuluma kwathiwa sicela uzuzongena into osuke uyikhuluma kumele uqinisekise ukuthi into nawe osuke uneshow yayo ngabantu wena njengomuntu obuso basuke bethemba wena nento osuke isho nguwe ngendlela yokuthi noma ngathiwa bahlangana nawe emgaqweni baba nawo ukuyivusa lezi zinto ukuthi seke sawukuzwa ukhuluma into ewukuthi emoyeni ngendlela indaba bayilandelela ngayo. Njengoba iminyaka isihambile nje khona amaqhawe asalala kubanda eyibambile emsakazweni wethulwa indaba. Abaningi engangisebenza nabo abasekho. Ngingabala oCubic Banda abasekho emhlabeni, uBabulifa umdlalose, uMduduzi Hlophe, nokulunga engangiqashwe naye safika same day naye akasekho. Noxolani Gwala bonke labo abasekho. Umhleli walezi indaba okuyinsizwa yale eGlen KwaZulu uthi yize zishuka imbodla kulomsebenzi kodwa isabambe ngakho. Kumanje sishaya inombolo efika ku4.4 million so ngajabula ukuthi sigcine sidlulile egidini e5 siyithole sesikuleza izibalo zakudala o6-7 million. Ekakhulukazi uBloemfontein kuyabanda uBrian uhleli nawe kusomunye mina ngithi mbukele ekhaya kumhlophe. Lensizwa yakwaSithole yazakhela ugazi yawenza walangazelelwa abaningi abantu umhlahlo wesimo sezulu ngendlela yayibethula ngayo. Omkhushula Msimanga wale eBackville eMangwaneni uyena manje osengene icathulweni kaJobe zamnela khaxa. Angangena kungelula kakhulu kodwa ke into engasitshela yona mina ukuthi ke angisoze ngenza into efana nomunye umuntu nami angenze okufana nokwami. Ngakuthola kulula kakhulu lokho ngoba ngaba neyami indlela engizokwazi ukuthi ngifike ngifithe kuyona. Mangivume ngisho ngithi ke mbukeli ngiyayithetha into obele ubusuku obuhle. Nakho bakithi sibonge kakhulu Calvin okadlula ngalo mbiko yazi wasibuyisela emuva ngiyamuza uThobile lapha eceleni kwami usethi sekuthi angikhale mbukeli ke kanti bake siqhubekela phambili ke njengamanje sesokhulumisana ke bukhoma noke waba ngumphathi weindaba zolimi lwesiZulu lapha eSABC umama uThandi Mhlawuli ukuze sibheke nje kafushane ke leli ibanga eselihanjwe ngumsakazi lomphakathi salokhu kwaqalwa uphiko lweindaba eminyakeni ngama-75 eyedlule. Mtungwa Mbulazi asikubingelele sikamkele eindabeni zesiZulu. Ngibingelele mamtshali ngibingelele noxolo ngibingelele nakuwe Thobile mamncube ngibingelele umbukelo indaba zesiZulu noma kuphi lapho nibukaleni khona. Sithokoza kakhulu futhi siyathobeka ukuthi sibe nawe mama namhlanje kusihlwa ungomunye ke kulabo abasebenza iminyaka eminingi kakhulu ke lapha ophikweni lweindaba eSABC. Yikuphi nje ongakuphawula ngebanga leminyaka ebungazwa uphiko lwethu lwezindaba? Mhlawumbe nje noxolo angiqale ngibongele uphiko lwezindaba ze-SABC ngexathule iminyaka engama-75 eseyihanjiwe ukusakaza izindaba. Engakubalula kakhulu ngangithanda ukufika nami ngisemfishane ukusakazwa ukuphuma kababa uNelson Mandela ejele okwakusakazwa bukhoma kube ukhetho lolu olwasakazwa nami ngangiyingxenye yalo ngisemfishane nokho kodwa kwakuyinto eyayisimanga eyayinikana umdlandla kunokwethuka wonke umuntu ethukile ejabulele ukuthi ukhetho silibona ngamehlo abantu abamnyama ujenga lo layini abantu bejaha ukuyovota neziningi indaba engakubalula futhi okunye osekumehluko manje ukuthi qala ubuthi mangabe uhamba
ufuna udaba kube kuzosuka intatheli ishone kude le kophongolo iyozibuya entambama sesigijima sekuphuthunyo kanti njengamanje icathe selihanjiwe uphiko lezindaba ngenxa yokuchwepheshe besimanje manje usuyakwazi ukuthi uyithole indaba noma ngasiphi isikhathi. Ake sikhulume nje ke manje sibheke ihlandla lakho ngalesi sikhathi ke usangumphathi weindaba lapha zeSizulu ku television ubumgakanani umsebenzi obusemahlombe kuwe ukuthi phela ukwazi ugcina lolu hlelo lweindaba lungolunye kwezethanyelwa kakhulu ngababukeli beSABC ngiyazi ukuthi cha kodwa wawunalo kodwa iso lokwazi ukuthi uthole ikhono. Ndoxolo kwakunzima ngoba okokuqala nje ngaba umuntu wesifazane oqala ukuthi endabeni zeSizulu emva kweminyaka kade kuphethe abantu besilisa. Zinjalo nje indaba zeSizulu bezinababukeli abaningi manje inselele engangibhekene nayo ke mina ngaleso sikhathi ukuthi angigcine ababukeli isibalo siphezulu njengoba ngibaficile okanye ngengeze kube ngaphezulu kwalokho engikuficile ngenhlanhla ke ngaba nenhlanhla yokuthi ngathola ithimba elalisebenza ngokuzinikela ngoba ngangena endaweni kaBhutbongani uGamede owayeseshiya ediskini leSizulu kodwa akazange ngathi mangifika uGamede besethi hayi sengiyahamba manje wangicatulisa nje inyangana impela nje engibambe ngesandla engikhombisa ukuthi kufanele ukuthi kuhanjwe kanjena noma sisiye kwi-diary meeting la sifike sidingide khona indaba ezosuku ezizobe sidingidwa ngafunda ngabona kwaze kwafika esikhathini la sengikwazi ukuthi nami ngiyimele inselelo nje ebengibhekana nazo engicabanga ukuthi nomhlelo wamanje ubhekana nazo isikhathi seyindaba noxolo uthola ukuthi kulo 30 minutes abantu babona ukuthi indaba ingena ngo7 iphele ngo1/2 kanti akunjalo kulo 30 minutes kufanele ukhiphe isibikezelo seZulu kufanele ukhiphe ikhangisi kufanele ukhiphe ezemidlalo ugcina usele mhlawumbe nesikhathi esingango 20 minutes kulo 20 minutes kufanele ugculise bonke abantu ngoba indaba zeSizulu azibukwa kwaZulu Natal noma eGauteng kuphela kodwa zibukwa iningizimu Afrika yonke manje kufanele ukuthi uqala ubheke lezi ezinohlonze kakhulu lezi engathi ngolimi labelungu of national importance bese uza ke uzogculisa futhi ubike nezithinta abantu ngiyazibona lezi esuke sikhava njengendaba esuke eParliament noma indaba zezombusazwe kodwa zikhona lezi ezikhuluma nabantu okufanele uqinisekise ukuthi bayazithola njengoba zinjalo nazo iyona nselele ngicabanga ukuthi nomhleli wamanje uba na isikhathi kushawa isikhathi ngoba ayikho into ebhlungu njengokuthi usuyenzile i-rundown uhlaka lokuthi indaba zohamba kanjani bese ukuthi sekusemoyeni so uzithola khona ezinye futhi indaba osekufanele ukuthi uzikhiphe emoyeni ngani ngoba isikhathi sesiphelile yebo ubandla uyabona nje namanje nathi isikhathi sesiphelile otherwise ngabe nje siyaqhubeka ke sikhulume isikhathi eside sibonga kakhulu mama ngesikhathi sakho sibonga kakhulu nangegalelo owaba nalo ke la eindabeni zophiko lweSABC seSizulu nje uqhubeke inkosi kubusise futhi nje ube nesikhathi esihle. Ngibonge kakhulu nami ukuthi ngibe ingcenye nangikhumbuza emuva ngisathetha ke ngiyathemba ukuthi hayi siyabonga ukuthatha kwakho kwasebenza ngoba nampo noxolo basekhona namhlanje. Yebo ngibonge kakhulu. Sibonga kakhulu ke umbukelelo besikhulumisana naye uThandi Shezi wayengumphathi ke wezindaba zeSizulu lapha eSABC. Thobile siyeza ukuthi ke nababukeli nabalaleli kukhona ke abakushilo. Yebo ke ababukeli bomsakazi womphakathi eSABC bezokalisa ukubonga uphikeni lwezindaba lweSABC ngeqhaza lwalo ehlinzekeni ngezindaba ezisematheni kanye nezemidlalo. Umsakazi lomphakathi uhlinzeka umphakathi ngezindaba ezweni lonke nangale kwemncele yaseNingizimu Afrika. Emsakazweni la ukuba iphimbo lika King Edward Masinga nokubuka abantu abafana noGift Mngomezulu noSibongile Sokhulu kubuyisa izikhathi ezimnandi kunkosikazi uNokuthula Zwane oneminyaka engu75. uZwane uthi waqala ukubuka izindaba esafunda esikoleni samabanga aphezulu. Uthi esakhula wayelalela umsakazo uRadio Zulu osuwaziwa ngoKhozi FM. Uyise wabe esethengela umndeni wakhe umabonakude. Engikhumbula kahle uGift Mngomezulu. Ngabe sibiziphathi ezishwahla futhi indlela ababegqoka ngayo ngalezi izikhathi zihlukile kulesikhathi samanje.
awubona ngisho nobuhle bakhe uthi hayi waziwamuhle sibanibani wayeneyinwele ezikanyiwe kwakusadume ukamile nje kwakuyini babethini kwakuthiwa amahiphi zaziwu-round zaziwu-round sezihle emuhle. Umnumzane uMthokozisi Mpumela ukhumbula ezinye zezindaba azibuka ku-SABC. Ngikhule ngazo nje indaba SABC sabuka black and white ubabuka emzini abantu nakhona ngicwala bebaningi because ne-TV bimvela kancane. Abanye bathi uma kade bona womsakazo wezindaba zesiXhosa uNoxolo Grootboom ubenze bathanda izindaba bese abancane. Ngiyakhumbula ukuthi ngalesa sikhathi wayesebenza ku-SABC umuntu wayesikhuthaza nje kubanye abantu umuntu okwazi ukuthi emadlebeni ngendlela wayechaza ngayo ukuthi kube lula ukuthi umuzi ukuthi uthini. Indaba ngiqale ngisamncane ubuke indaba ikakhulukazi nje ku-SABC 1 engangimthande kakhulu nje umama wayesifundela indaba kahle kwakumama noma igama ngasalikhumbi kodwa kwa-Grootboom. Bathi nakuba sekukhona izinkundla zokuxhumana ezimpilweni zabo kodwa i-SABC isawumthombo wabo othembekile wokuthola ulwazi nasekubajabuliseni. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Kusenjalo uhulumeni wesifundazwe iKwaZulu-Natal inhlangano yabahleli beindaba iSANEF kanye nababukeli beindaba ze-SABC badlulise ilokothe ezinhle kumsakazelo umphakathi. Halala SABC ngokuhlanganisa iminyaka engu-75 nezikhiqizela izindaba. Yinto enkulu lena, hayi kuphela ngenxa yokubaluleka komsebenzi wabezindaba, kodwa nangenxa yomsebenzi eniwenzayo ukuqikelela ukuthi wonke umuntu uyazithola izindaba. Ngifisela inhlangano yezokusakaza nobuxhakaxhaka bethelevishini uSABC happy birthday njengoba begubha iminyaka engama-75 nanhlanu. Siyazi ukuthi thina abantu le nhlangano yezokusakaza isixhumanisa kakhulu nomhlaba wonke, isipha nolwazi futhi sikhuliswe yiyo. Engakudlulisa nje mina njengoba iSABC ibungaza iminyaka engama-75 sithi ke nje ke uhlelo labo lezindaba oluhamba phambili lolu lwango-1 kuphinde kuzoba lwango-7 lusithatha lusibeke ngendlela emnandi kakhulu. Sicela beqhubeke. Siyakhumbula Nkosi yami ingqalabutho efana noXolani Gwala, hayi uNkulunkulu nalabo abayibambile njengamanje sicela uNkulunkulu nje ababusise beqhubeke besethulela indaba njengoba benza. Abasakazi bethu abasidilivela indaba sithi indaba abasidilivela zona siyithanda kakhulu. Kungabi na lutho oluze inkinga-ke luqhubeke nje impela, kungabi nambandela. Sayithanda indaba nabasakazi bethu futhi siyabathanda. Njengoba i-SABC ibungaza u-75 years sithi happy birthday. Siyabonga kukho konke esisenzele khona i-SABC iqhubeke inandisa indaba njengoba kubalulekile ukuthi sazi ukuthi kwenzakalani emhlabeni. Happy birthday. Siyasithokozela kakhulu, siyazilalela indaba noma sikhona le Marinkeni nje impela sizithule nje siyiba nanosebenza nalo sizilalela indaba mesizilalele sikhululeke. Mbukeli sathi qhubeke itolo kanti uma sibuya sokuphathela udaba oluthi Parliament must act decisively in trying to circumvent the situation that we are in. Namhlanje amalungu amakomiti aseParliament abhekela amaphoyisa kanye nezobulungiswa ebebhunga ngezinyathelo ezilandelayo zokuphenya izinsolo zenkohlakalo ngaphakathi kombutho wamaphoyisa. Siphinde sikwamukele umbukeli wezindaba zesizulu lapha ku-SABC 1 Mzansi Fosha. Asikhumbuzeke umbukeli ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube kanjalo na ku-SABC Plus. Wena nje ungena kuzo uyicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngobunjalo bazo. Amalungu esishayamthetho wavumile ukuthi ukusungulwa kwekomiti lesikhashana elizolandelela izinsolo zenkohlakalo ezivezwe ngukhomishana wamaphoyisa kwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi kungaba indlela elunge kakhulu lokuvele njengoba bekunomhlangano obubanjwe ikomiti lomnyango wamaphoyisa kanye nekomiti lomnyango wezobulungiswa nokuthuthukiswa komthethosisekelo.
Ihlehle isimo sokuphepha kombuso wakuleli kanye nesethemba lezakhamuzi zezwe ngohlelo lwabezomthetho nokuuhlelo lusana nobugebengu lokhu kushiwa amalungu eParliament njengoba bekuhlangene ikomiti lezobulungiswa nokuthuthukiswa komthethosisekelo kanye nekomiti lomnyango wamaphoyisa. Parliament must act decisively in trying to circumvent the situation that we are in for the best interest of the people. Made obviously, and we're preaching to the choir, expose very, very deep alleged institutional failures in the law enforcement and also the justice system as a whole. Ithimba lezomthetho eParliament libe novo nalo. Not commissions of inquiry per se, but I think our problem is that if there is no political will, as we have reflected in the constraints regarding parliamentary oversight, if there's no political will, Chairperson, then even the work of the commission will amount to nothing if there's no will to implement. Amalungu eshamthetho avumile ukuba kuqhutshekwe nokuphenywa kwalabo abathintekayo. It's a criminal investigation. I think we must be clear that this judicial inquiry does not suspend criminal investigation. General Mukwanaz must continue with the criminal investigation. Amanye amaqembu ezombusazwe azokelise ukukhathazeka ngokuthi lezi inhlelo ziyeyithatha isikhathi eside. Lamakomiti azokwethula umbiko eshamthetho sikazwe lonke ngolwesithathu oluzayo. Njengoba igameko zokuthumba zidlangile eNingizimu Afrika, uhlelo lwe-SABC Cutting Edge lukwethulele umbiko okhethekile ngokunyamalala kosomabhizinisi obuye abe ngumlimi nokukholakala ukuthi isigameko okunindeka kuso usomabhizinisi ongundabamlonyeni uVusi Cat Matlala. Ingabe ubani lomlisa osekuphela inyanga anyamalala? I'm dying. This is too serious. Please help me. Please. I can't die like this. 2 months passed. We had Black Christmas. They told me they're asking for 60 million. Then somewhere in December, they reduced it to 25 million. Somewhere January to 10 million. Kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sibungaza iminyaka engama-75 ngibonge noxolo kanjalo noThobile asibuyele siyensimini sisho sithi ke khona umsingobandayo uzayo engxenyeni ezingasentshonalanga uza nje nomkhamazeli kakhulukazi ke engxenyeni ezilapha ngaseKapa ebusuku banamhlanje ngale kwaloko solindela ukuthi lithande nje kubalela kodwa ke kusasa sizolindela ukuthi ke lo umsingobandayo ungene kakhulukazi ke engxenyeni ezilapha ngasentshonalanga ikakhulukazi ke engxenyeni ezilapha ngaseKapa uzobambisana nje namathuba athanda ukuba makhulu ke emvula kulozo ndawo abe mancane mawungena kakhulukazi ke engxenyeni ezimaphakathi eWestern Cape kanti ke nolondle lingathanda nje ukuthi lithukuthele ngamandla mawungena kakhulukazi ke engxenyeni ke ezilapha ngaseKapa sisho sithi South African Weather Service iyasikhipha isixwayiso sokuthi singalindela isimo sezulu singabhebhesa umlilo mawungena kakhulukazi ke engxenyeni esenkabeni lapha koFreystata ngale kwaloko lingathanda nje ukuthi licwathe kwezinye indawo sisho sithi ke amazinga phansi ebusuku banamhlanje lofika kusasa kusempondo zankomo ngivumele ngisho ukuthi ke kuyabanda lapha eduze kwento abazokahlambi yongena kwalese Freystata eGauteng yongena Emelo nokho akufani kodwa mawungena ke kusajoniso kanye lapha eThekwini wehle njalo yongena lapha komthatha ngathanda nje ukuthi kubande kulozo ndawo entshonalanga kuthanda ukubanda kakhulu ke lapha kuSutherland likubuza ukuthi ke ungubo ngaki nokho akufani kodwa mawungena koApindini awubheke nje amazinga phezulu ngophomo enhlavelanga libe phakathi lapha koApindini Calvin ke abantu uyakhumbula ukuthi ke kunomsingo obandayo ongenayo kuzo zonke indawo ezingapha ngasentshonalanga kuthanda nje ukubanda nokho akufani ngasempumalanga futhi manje kwaZulu Natal komhlaba yalingana ngivumele ngithi ke ngiyayithatha indaba enobusuku obuhle. Awuke mbukeli sesifike ekupheleni kohlelo lwethu kwaze kwamnandi kuba nawe mkhoshi namhlanje Thobile sibonge kakhulu ngokuthi usivakashele namhlanje kwaze kwamnandi SABC ngojabule mina kakhulu ngibongele kakhulu babukeli nisale kahle nisale kahle